Sasha phela kwikutshukutshu bopha umthwalo uhambe khathide kude wona ngoma ikhinda bokhonza imbuku eThekwini muhle wona khathide ngoba uyancwadi imbuku alincwadi latsha kuzisivoti mantombazana sefunga mangabe nishikezela nje bese nizwile le ndaba ukuthi iphathani ngoba niyafunga niyagomela nithi ngeke nimqomo umfo ndaba kodwa iyavuthwa indlela enhla komsika emansineni wababaza umbungele egane komansini wathi hawu ayikazi yenzeke lento emsini wendoda yakhile Ntombi zasophongolo zamqoma zamiyeka ngoba zazimbona ephuma kwendlwane zaseThekwini zabamba ngazo zombili zakhuza zababaza zathi hawu kanti kuliqinisa impela ukuthi amathanga ahlanzela abanganamabhodo maqede zawushaya umshungu zawukhomba kwanongoma kwamandlakazi entabeni yesule emcakweni kwakhanya endlini kaManxumalo hawu ngiyabonga wengane zakwethu sekube isikhashana umuntu engaveli la ngikulolu daba lukaThamara bafowethu ngikulolu daba lwalentokazi yakithi egeqa amagula mina ke bafowethu ngisho bekuthiwa udaba lushisa kanjani angithandi ukuxatshana futhi ngiyabonga Thamara kakhulu ngiyabonga inkosazana yakwethu ukuthi uma kukhona amagama abawasolayo abantu enkulumeni yakho ebese uhlehla uyolungisa lelo gama kuphela ngoba obekungangiphatha kabi ukuthi uyithole usuvuma umbhedo wabantu abalwa nawe belwa nawe ngombhedo kusuka umuntu beze beqoqana impela abantu beqoqane bethume umuntu bethume intombazana ukuthi ayizolwa nawe ngoba le ntombazana elwa nawe hayi ukuthi isukele nje ithunyiwe kuthiwe iyona ebonakala ingathi ngaba imatch yakho kwathunywa yona ukuthi ake izolwa nawe ilwa nawe ngento engahlangene nayo umuntu nomuntu isimo simenza ayibuke yena akukho la isimo khona esenza abantu besibuke kanye ngendlela efanayo so ke qhubeka ntombi qhubeka nje kakhulu lokho okwenzayo kuhle lokho okwenzayo ukuxwayisa akuxwayisi kuphela intombi kodwa kuxwayisa ngisho nabo abesilisa umsebenzi owenzayo umhle kakhulu ngiyafisa futhi ukuthi ngisho ukuthi empilweni akuzona izinto oweluleka ngazo abantu izinto ezenzeke kuwena kuphela futhi empilweni akusho ukuthi ngoba into seyenzekile kuwe bese uthi wena hayi asife sonke uyabona ngiyakhumbula ukuthi kuqala ngama-80s sikhula sesiqala ukuhlakanipha lapha kuya kuma-90s sino 10 years kwakukhona kuqala ukubhilita nje kusukela ko-90 kuza ngapha ko-94 95 to 2000 kubhilita ingculazi osisi laba bezihlakaniphi kakhulu behlala lapha emadolobheni bengayiphathi kahle benza imigilingwane lapha emadolobheni babethi mase bebuye naleso sifo ebese bebuya bezofuna ukuthi engathi wonke umuntu angagula uthola ukuthi intombi ayingafuni ukweshelwa ingafuni nje inhlobonhlobo ukuthintwa isihamba iqoma yenzela ukuthi wonke umuntu agule yayikhona leyo nto leyo ke thina ke insizwe ezazi lapha emakhaya sasiyalwa kakhulu ngalabo bantu labo so ke laba abantu abalwa noThamara bayafana nalabo bantu labo bantu abathi uma isehlabekile yena afise ngathi izwe lingafana naye ukuze kuphenduke kube yinto ewumthetho lokhu asuke yena segxambuze kukho akulona iqiniso bafowethu lokhu ukuthi uma kuboniswana noma umuntu ebeka umbono ngento ngempela sonke siyisizwe sibona ukuthi lento ayinhle ayihlanzekile ingamanyala kodwa kube khona ukuthi bese kuba khona abantu ababa yiqoqo beze behlangana impela begengaphe noma bebe yiviyo okufanele lilwe nalomuntu okhuluma into eqondile ake sikufundeni singabantu abansundu ukubona ukuthi ngempela nansi into iqiniso lelikhulunywa lomuntu asilesekeni noma mina ngoba ngangena kulesi sisela akhuluma ngaso awuthi ngithule ngenzele kusale sekufunda laba abanye abangazi manje labo sisi bafuna ukuthi nje izwe libhubhe liphele ngoba nakho bona iningi labo ingane bayithola ngokungabahlonipha abazali babo iningi labo ingane bayithola ngokuphuma ngamawindi emakubo iningi labo ingane njengoba benazo zingaka bayithole ngamadoda abayifunele wona azange beshelwe azange bethenjiswe lutho azange betshelwe ukuthi njengoba nguyishela nje ngikuthanda ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi ngawe
ukuze indoda mayisishintsha isiyenza okunye uyikhalela umuntu wesifazane uyitshela ukuthi engani wathi kimi wena why manje wenza okunye kubeni kimi wathi. So ama relationship amaningi njengoba engasebenzi vela kudaze kweshelwane iningi lama relationships njengoba engasebenzi kube iphutha laba abanye abantu besifazane ngiyeza nakubantu besilisa. So ke sikulomkhankaso bafowethu wokuthi ake kumelwe iqiniso ukuze kulunge izwe. Yeni webantu uxolo ngane zakwethu yabo sikulomkhankaso ukuthi ake kumelwe iqiniso ke kumelwe nje iqiniso sibone ngempela ukuthi izwe ngeke lilungeni ngokuthi kukhulunywe iqiniso kunokuthi kuhanjwe ngalamaqoqo ukuthi haye asambeni siyomlaya asambeni siyolwa naye asambeni siyomkhipha egiyini leligiya ahamba ngalo. Tamara qhubeka kakhulu nyusa izinga uliphinda phinde kulento yenzayo kuzosizakala ngisho bona abantu besilisa. Nansi kenye ingqinamba ekhona njengamanje kubantu besilisa abese kuTamara. Ngiyazi ukuthi uTamara uyathanda ukukhuluma ayeke lokho akukhulumayo kwabantu besilisa nokuthi abantu besifazane bababhedela kanjani abantu besilisa. So lokho uqalile lo mkhankaso ngiyakuthembisa ukuthi i-inbox yakhe igcwele abantu besilisa abamsupportayo bathi laba abantu besifazane akhuluma ngabo uqinisile ngabo kodwa bajahe bona ukuzokwenza into efanayo kuTamara nento abayenze kulabo abantu besifazane abathi uTamara uqinisile mangabe ekhuluma ngabo. Kulabo abantu besifazane uTamara akhuluma ngabo kunabantu besifazane owaqome yitshitshi waqoma umuntu omeshelile waqoma umuntu omthandayo yanele yamitha ingane yabantu wayishiya wangahlawula akasayingeni indaba yayo yakhula ingane yaba na 5 years useyayithanda ingane kodwa akayihlawulile ingane kodwa still uyayithanda uzoqala ukuyenzela izinto isina 5 years ngoba ingane isikhulile siyakwazi ukukhuluma isizindleko ezincane uma isikhulile. Kulabo abantu besifazane esibagxekayo kunabantu besifazane abenzele abantu besilisa abaseke abantu besilisa bengakasebenzi babaseka baze basebenza. Unele angasebenza wahamba wayothatha enye intombi washiya lona nezingane washiya yonke into. Kulabantu besifazane sikhuluma ngabo kunezinsizwa ezinama license ezinama security ezinama firearm certificate as ama security abenzelwe ngabantu besifazane. Kulabo abantu besifazane esikhuluma ngabe sithi bayabheda kunabantu besifazane abamise amakhaya ezinsizwa kodwa ke bona abekho kulabo abathuka uTamara. Labantu besifazane engikhuluma ngabo abekho kulabo abantu abathuka uTamara. Labantu abathuka uTamara yihlwempe nje zabantu abangenamqondo abangasile emakhanda abanye babo banamadoda kodwa bazolwela into ewumbhedo publicly. Okusho ukuthi namadoda abanawo awanamsebenzi vele yilima ezingenangqondo akusiwo ngisho amadoda abantu nje besilisa. Ngoba akekho umuntu wesifazane ongazokhefuza la elwela ukuthi kufanele yena ayishayisa ifuba on a public platform ayishaya isifuba athi mina nginengane yenye indoda kodwa sengiqome enye indoda leyo ndoda ayinankinga futhi naleyo nto. Akekho umuntu wesifazane ophila kahle la ekhanda ongenza leyo nto. Akekho umuntu wesifazane ongeza zolwa la alwela ukuthi kuyiphutha ukuzala ingane ungenali isoko eliqondile uphinde uqhubeke uyozala enye kwelinye uphinde uqhubeke uyozala elinye kwelinye noma ukipite wenze konke lokho. Akekho umuntu onelungelo lokwenza lokho. Akekho umuntu okufanele alwele lokho onendoda. Kusho ukuthi kwandoda ekhona empilweni yakhe isiyinga sesiphukuphuku nje sento engenamsebenzi walutho. Ibhadi likaTamara lokuthi wonke lamadoda inqwaba lamadoda even phakathi kwalabo abaorganize ukuthi uTamara akanakekelwe akavikelwe akasekwe iningi labo bafuna ukulala naye. Uma ngahle uTamara kusasa avuke kusasa athi nakho kwenziwa ngamadoda kimi ningamangala ngoba iningi lalabo abantu abathi baseka uTamara banethemba lokuthi bangalala naye bonke abanandaba mhlambe 90% walabo abantu abathi baseka uTamara bonke bafuna ukulala naye
ama-programs aseka abantu besilisa akhona, ngeke ubabone abantu besilisa bewaseka lawo ma-programs. Abantu besilisa abahlukunyezwa abantu besifazane publicly awukazi ubone besukuma bethi akuhanjwe kuyobanjwa inqina yokwelekelela nangu. Mina ngonyaka ophelile ngeke ngamemeza ngoJuni ngonyaka ophelile 2023. Sorry 2024. Ngamemeza ngathi bafowethu nansi into ezosiza isizwe. Nansi into amantombazana ayahlolwa, nansi i-bootcamp, nansi into ekhulisa insizwa nomnsizwa ezolekelela isizwe. Sicela usizo. Kuphela ezakwandabandaba inkomo mina ngidayisa, ngihlaba, ngihlabela lezi ingane ezisuke zilapha ngoba iningi lazo 80% weingane eziza lapha kumina ziphuma kubantu besifazane. Abahla abafana obona ukuthi awunayo insizwa madoda, lensizwa yayikhipha insizwa kodwa akayinakile ingane yakhe. Ingane ezilapha kuma bootcamps 80% weingane ezikuma bootcamps ziphuma kubantu besifazane abangomama abakhulisa izingane ngabodwa. Obaba balezi ingane bakhona bayaphila, basebenza kahle koGoli, abanama responsibility, bahlala emahostela, abakhokheli igesi, abakhokheli imanzi, ukhokhela itekisi yokuya eGoli, akhokhela itekisi ukuthi asuke eGoli ezekhaya. Afike ekhaya angenzi lutho, angathengi inkomo, angathengi imbuzi, angathengi impuphu, uthenga nje isibhamu. Isibhamu nje ayithenga no Brentwood ke okuyiyona into ahamba eqhakambisa ngayo. Isilo kade senze umcimbi wokweshwama manje ngoJanuary. Bekunomcimbi wokweshwama manje ngoJanuary, end of January towards the middle of February. Akekho umuntu wesilisa otrendisa le yanto. Esikhundleni sokuthi betrendise le yanto, babhizi batrendisa ukwethuka kwesilo namakhosikazi oNdlunkulu nezintombi zesilo. Iyona into abayitrendisayo. Abafuna ukutrendisa lo mkhosi oselwa ngoba iwona mkhosi loyana okhanda insizwa. Iwona mkhosi olontsha indoda kulo mkhosi. Kusuke kulontshwa indoda kulo mkhosi. So lezi zinto esizenzayo ezincane eziphakamisa uZulu azesekwa ngabantu besilisa okufanele ngabe bazeseka. Kodwa manje mangabe kuqhamuka umuntu wesifazane ezogxeka abantu besifazane abalinyazwe ngabantu besilisa iningi labo, as much as nabo benamaphutha abantu besifazane, kodwa iningi labantu besifazane njengoba benezingane umchamo weinsizwa loya. Le yangane umchamo weinsizwa, ayiwona umchamo wentombazane iyodwa. Iwumchamo wensizwa le yangane lapha yana. Noma ngabe sekwehlukene kufanele ngabe ithambo lakini uyahamba uyoliqoqa. Ake kwesekwe, ake sibone kuphuma umkhankaso wokweseka lama programs esiwenzayo okukhulisa insizwa. Indlandlalazi yakhuluma lapha yazi yakhihliza amagwebe, yazi yathatha isinqumo sokuyeka. UMavundlu yakhuluma zonke izinsuku la. Yabo. Ukhona insizwa okuthi unakhunjana iyakhuluma zonke izinsuku la. Baningi abafowethu ngiyaxolisa engingabathinti. Ngiyaxolisa kini ningabathi enganithinti. Kodwa ngikhuluma ukuthi bakhona abantu abakhuluma lezi zinto. Omcineka bayalwa everyday bazama ukuphakamisa into yobudoda nento yamagceke nani. Wobani abaphuma umkhankaso bethi lezo zinto azesekwe ayikhishelwe imali. UTamara ngoba unesibumbu nje bonke iningi lalaba bantu abaphume umkhankaso abakhomentayo lapha abakhomenta belwa bethuka abantu besifazane, iningi labo izingane zabo kabazondli. Iningi labo izingane zabo zihleli komalume azondliwa, balibhizi bathengana nezibhamu no Brentwood kodwa bahlala emahostel. Iningi labo akababondli ngisho abazali babo, odade wabo bashoda ngo-4,000 njengoba sikhuluma manje. Izingane ezilala ngaphandle lapha e-university lapha ko University of KZN lapha koMangosuthu lapha kolokhuza ko DUT zilele ngaphandle izingane zezinsizwa zakubo kwezinsizwa omzala bezinsizwa ezihlonishwayo la. Uhlulwa u-4,000 ukuthi ingane iregister bese ikwazi uku-applyela uNSFAS. So udaba lukaTamara luhle. Tamara yinhle into yakho, angibeki ngisho elincane ibala, yinhle kakhulu into yakho futhi usungijabulise ngokuthi uxolise udlulise okunye ukukhuluma bese kubonakala ukuthi kuthanda ukubahila abanye abantu. Kodwa iqiniso elimsulwa elokuthi izinsizwa aziyeseki into eqondene nazo. Uma zeseka umuntu wesifazane nje ohamba uyobuka abantu besifazane laba abaya ngisho emajimini befaka ama-toilet paper lapha ezibunjini kuqumbeke kube ngangembadada kube ngaka, uyobona izinsizwa iphelela khona zonke.
zonke abesabi laba abantu abesabi kusho ukuthi ngisho ngathiwa le ntombi ithi wozani nizolala nami angalinde eminyango insizwe ilele nentombi endlini alinde ithi iphuma insizwe ingakagezi intombi ebengena yena ngoba nje ubabona bethutheleka kuThamara nje hayi ukuthi ngoba bemsupporta kuphela bakhona bamsupporta ngeqiniso abaningi abamsupporta ngeqiniso kodwa ngiyakutshela ukuthi inqwaba yalezi ithumthume ezigcwelela iningi lazo they are supporting uThamara with the hope yokuthi uThamara uzobaqoma bese uyibuza ukuthi izinga lomuntu wesilisa lokucabanga elokuthi uma ngabe ngempela le ntombi ngingathi iyakwazi uqoma isingabaqoma kanjani labantu abaningi kangaka ibikhuluma yona leyo nto yokuthi ayifanele abantu besifazane beqoma abantu abaningi kodwa bona abantu besilisa njengoba babona bethutheleke kangaka la makungathi uThamara umbuza umuntu ungayedwa publicly omcommentelayo athi ngicela ungivezele ingane yakho cela ungivezele umama wengane yakho nginikeze inamba kamama wengane yakho bese ngizobuya ngizoyiphendula icomment yakho ngifuna ukufonela umama wengane yakho ngibuza ukuthi uyayondla ingane wayihlawula yini ingane nahlukaniswa yini nomama wengane yakho asingazenzi ingelosi ngoThamara ingane zakwethu asingenze ngathi kuhle okwenzakalayo njengamanje ezweni empeleni kokubili akukho kuhle uThamara mayikhuluma iqiniso kuhle kodwa mase kuzosuka abantu behlangane bese kuthi leli ivi lingapha libhekane nevi lingapha akusekuhle noThamara usene pressure naye manje ngeke asazi ukuthi kufanele enze njani usezogcina sesebenza ngembono yabantu abafake imali entweni yakhe njengamanje akhona ama programs ikhona inhlelo ezisiza insizwa zisupporteni nazo weinsizwa samemezela lapha ngonyaka ophelele sithi sixakekile asinayo imali yokulekelela izingane sithengele ukudla ezinye izingane iphuma emndenini nomama bazo ngoba egcineni kosuku ingane emphakathini mangabe ziza nalengane umama wayo ongenawo amandla okuyiphathisa ngisho iroll on noma insipho yokuhlamba sathola u480 rand eSouth Africa njoba ingaka ngilandela abantu aba130 ngathola u480 rand so ke sizama ukusho nje bafethu ukuthi ake sibukeni izinto nathi ngeqiniso singagcini sijabulela ukuthi khona ingilozi esisikhulumela ake sibukeni na umkhosi osela inkosi kade wenzile ake kubuke ukuthi umphumela nemthelela yalezo zinto yini nawo ama bootcamps esiwenzayo wasupporteni bakhona obhuti abanye ngeke ngibabale ngoba suke ngabe ngingabanginikanga imvume abake bevele bethi hayi indoda mhla wenze ibootcamp sizocela ukukwelekelela but akukenzeki ukuthi kube khona umuntu olekelela abanye bathembisa kushawusha usuku lokuthi sithole usizo sisuke singafuni namali sisuke sifuna nje lezi zinto lezi ezidingakalayo oma roll on oma Dettol ama toothpaste nazo zonke lezi asidingi hard cash ngoba into ebalekile ukudla einganeni masithola ukudla sathola ama Dettol sathola ama lento amabhandishi nama first aid kits because izingane ziyadlala ihuzuke kube njeyana kufanele inakekele kodwa izingane eziza lapha izingane ezikhuliswa ngabantu besifazane ngabodwa baze basitshele ukuthi ubaba walengane usibani bani lapho ke insizwa iqaqamuka la ko TikTok ayiphakeme kanjena noma uthi ukhuluma naye iyazazisa namhlanje izokweseka uThamara kodwa ingane yayo ayiyeseki kubalulekile weingane zakithi kubalulekile insizwa ukuthi kwakhiwe ukuthula ezweni kodwa iqiniso lithi thina njengeinsizwa ake silenzeni iqiniso bafowethu ake silenzeni iqiniso thina sizinsizwa ngoba yithi iningi lethu esingalenzi iqiniso emagcekeni kithi qobo kuqala ake senzeni iqiniso ayizonda inkabi ayibambe ikhona bafowethu